Story time, guys. Ngicela mekuthi uhamba ngo-Uber, ngicela uyilalele le video yami izifike ekugcineni, cause ngibone ukuthi angenze le video ukuze ngi-alerte abanye abantu ukuthi bebe aware of izinto esihlangabezana nazo nezenzekalayo, cause mina today kwenzeke into e-strange. Mhlampe kwabanye abantu ku-normal, mhlampe ngiya-overreacta or kanjani, angazi, but mina kumina kungithusile, well, cause into ebiqala ukwenzeka kumina and ibi-shady and ayingichazanga, like ingithusile kahle kahle. So into eyenzakalile this morning, bekade ngihamba ngiye esontweni, nga-requesta. So uma ngi-requesta, ubhuti ayi-accepte i-ride yami, afike azongi-pick up-a. Ngalesi khathi esasendleleni ezongi-pick up-a, ithi we on our way to i-destination, like la ngiya khona, sisendleleni already, usengi-pick up-ile, yabo. So mase esefika, ngimbuze, ngithi mina, "Hayi bo bhuti, why ithi usesesendleleni eya la engiya khona?" Because bengiyesontweni. Why ithi we already on our way to church while usazongi-pick up endlini? And then mayefika yena, a-presse ngazuthi uyayiqala i-trip yethu, kanti ithi uyayifinisha, yabo. Mase kumina kungena i-message from Uber ukuthi i-trip isiphelile and ilo mase kuthiwa it's shorter than expected, yabo. Ngiqale futhi ngibe curious ukuthi hayibo, kanjani manje? 'Cause yena uthi kuyena ku-right, but kumina ngilokhu ngithola, yabo, ama-message. Mase ngiyamtshela, ngithi mina, "Bhuti, nansi sekumina i-trip ethi siphelile, kodwa ikhande sizosuka la." Athi, "Hhayi, angazi ukuthi wenze njani lapha efonini yakho," yabo. Okay, fine. Like ngilokhu nginaleyo nto lokuthi kwenzakalani. Ngithi mina, athi mina, "Uyazi ukuthi siyaphi nendawo?" Ish, yazi nakumina la sekuvele ukuthi siphelile i-trip yethu. "Uyazi ukuthi siyaphi nendawo? Ngicela ungi-direct, ungiphe ama-directions." And I'm like, "Ngicela u-navigate lapho la siya khona," yabo. Athi ngikaze akhona uku-navigate because u-online, angeke uvume, ngicela ngi-navigate mina. Fine, ngi-navigate. Sithe ngisa-navigate, sisaphuma-ke kwi-estate engihlala kuyona, then muza la kwi-estate uzongi-pick up, ungena ngekhodi. Bengimsendele ikhodi ukuthi angene, then mase usuphuma bayaku-scan uphume. So yena sesesisegeyithini, sebethi bayam-scan ukuthi aphume, am-scan ama-security, ingavumi. Bam-scan ama-security, ingavumi again. Mase beyambuza ukuthi, "Bhuti, sicela ukubuza ukuthi ungene kanjani, cause lana siyaku-scana, awu-pick up kwi-system yethu." Athi, "Ngingene ngale," and loya bhuti angazi ukuthi wenze njani, but oyimuphi ubhuti okungenisile? Cause kufanele ngabe ama-details akho onke ayavela lana while mesiku-scana. Athi, "Eyi, akazi-ke, shuthi i-mistake yenziwe i-security limngenisile." Akukaze kwenzeka ukuthi umuntu angene la ngaphakathi kwi-estate kuhlala kuyona unga-scanwanga. Usebenzisa ikhodi, then bayaku-scane ungene, mase uphuma baku-scane, yonke ama-details akho avele, mase uyaphuma. Kumina ku-click ukuthi no man, this guy kade ezongi-pick up, ithe we already on our way to kwi-destination yami, and then mase sengi-pick up-ile, isithi sesifikile kwi-destination, of which besingakafiki, besingakasuki ukusuka. And phinda futhi egeyithini akwazi ukuthi ungene kanjani lo muntu lo. Bathi, "Okay, fine, cela usinikeze i-code ongene ngayo." Abuke mina, mase mina ngiyisho ikhodi, bathi umuntu ohamba nayo um-pick up e-block 24, e-block ohlala kuyona. Athi, "Ya, ngim-pick up khona." Ayi, ngehlisa iwindi, ngibuza ubhuti, ngithi, "Bhuti, ngicela usondele ngala, i-security, sikwenzakalani?" Angichazele ubhuti, ngimtshela ukuthi, "Bhuti, mina already vele le ndlela yethu angisayiqondi vele, cause this guy ngalesikhathi ezongi-pick up ithi we on our way to my destination, then mase esengi-pick up-ile isithi isiphelile, isisifikile la siya khona." Kuyaba manje futhi la egeyithini akulento nje, akwazi ukuthi ungene kanjani, like uthi kube ne-mistake, aze amaningi bo ama-mistake kuyena, yabo. Ayi, kube khona into esimina, "Ntombazane, jumpa kule moto, because there's no way like ukuthi unga-ignora ama-red flags amaningi kangaka." Ngijampe. Ngiphume ngitshele bhuti, ncese ukuwastela isikhathi sakho, but it's fine, you can go, ngizo-request again. Alentuze ahambe kubhuti wabantu, angibuza mase kuthi senze njani, simvulele noma singamvuleli, because phela abakwazi ukudedela umuntu azongene kanjani. Ngithi mina, it's fine, muvuleleni aphume, aphume. Then mase kuphumele enye i-security-ke ngaphakathi-ke, elinye seliyangibuza ukuthi yini kwenzakani. Sengiyamchazela-ke, sisuyaphi? Ngithi ngiyesontweni. Athi, "Ayi, my sister, shuthi ngobuya esontweni, hayi, uNkulunkulu wakho uhamba nawe, 'cause it's strange lento eyenzakalayo." So nje guys, ngifuna ukunitshela ukuthi ngicela nibe watch, like nibe niqaphele, like izinto ziyenzeka la ngaphandle. Angazi nami ukuthi mhlambe ukube zonke lezi zinto ezenzakalile ngabe kugcine kuphelele phi ngami. I don't know, mhlambe ngiya overreacta, I don't know, mhlambe ube nenkinga noma angazi ngingachaza ngithini, but kumina bengiqala ukuthi kwenzeke into kanje, ukuthi ngijwayele impela ukuthi ngirequeste, mengirequesta angibi nenkinga kanje. So namhlanje bengiqala ukuba nale nkinga, and into nje futhi eyenza ukuthi ngithuke kakhulu ile yokuthi mase sebethi bayamkhipha egeyithini, akwaziyo ukuthi ungene kanjani. So guys, ngicela nibe careful, nibe safe. Thank you. Ngizozama ukuthi ngithole ama-details akhe lo bhuti, ngiwashare. I don't know ngiwashare noma ngingawashare. Ngicela ukuzwa ngani. Siyabingelela nganzalo. Siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenze ubulungisa, cofa subscribe button kule channel yethu. Umgosi wengenza kwethukelana wesifazane uyaqwashisa indaba yezinto nje ezingaqondakali ezenzeka kwi-Uber. Mina-ke nawe besingahlangana laphaya kwi-comment section, sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba, ngoba kubalulekile ngenza kwethu ukuthi siqwashisane njengabantu abamnyama uma kukhona into enogcobho engaqondakali. Mina-ke nawe asiphinde sihlangane kwamanye amavidiyo acishe athi awafane nalawa. Danko.